Hey yo, so I was scrolling around on YouTube and I come across this video. This video started Abafana Boys versus Amantombazane the girls, the rise of Snazo and Brian. So I cannot wait, let's check it out. Here we are, boy. Let's go. Mzansi Moments. Shout out to Mzansi Moment, boy, for making this compilation, dog. My name is Serious? Sure. Yeah, 100%. Sure. Okay, bafethu kancane nje. Ngicela ungiphinde kahle yonke lento. Brian Fitz, sifuna ushaya usinazo umbamba. Masudlala ngaye. Simple. Sifuna umphethe nje kuphela. Umzizwe ubuhlungu. Indaba vele ngifuna ngenzele ngane. Long story futhi. Long story. Angene nayo imali. Yama ngephandishani kusuku. Kuleyo ngimnandi. Uhleke ngoba vele leya ngane umthanda. 100 rand, dog. Payday. Shit. Indaba vele ngifuna ngenzele ngane. Long story futhi. Long story. Angene nayo imali. Yama ngephandishani kusuku. Kuleyo 100 rand. Uhleke ngoba vele leya ngane umthanda udinga imali. Yamazi anginisinazo. Yilo mpo ngifangeni. Yilo phuli. Muhle fana. Hayi uhlapha ngasa khona. Usazombukisisa kahle. Hayi mina Wena mungavuma mhlawumbe bethole babakho fethu hamba ugoqa yangane masudlala ngayo like umungavuma wena I mean amengeke dog lidlale ngomuntu like shit that is insane Manje dog. ngoplaneni. Ngifuna ukhetha ekseni uthi tshelo wena umjita. Hayi. Sure Fitz, sifuna uBrian ahethe leya ngane. Masizomhlungu isabuso. Wathi if usinazo no Brian sebethandana kwangempela. Hey, plus. Ake ngenze leyo nto. Sokhena nalengane base ke ngihethe. Akorets moja ntwanazi. Ukhona plan onawo ungcono Rama. Hayi, let me tsude mina. Silent. uRambo like Awasaba. uRambo benoba nomchita lona acishe bedlala i-character ayifanayo beno ubhodloza like badlalile i-character yokube nje comedy Hayi ngenzele phansi amajiki. Ngishaya isipani kuphela. Kuleyo. Sithi isipani uzomphula inhliziyo. Vele siyathi ukuthi uzokuqoqa. Hayi okay, sangisekuyona lengane. Brian Fitz, manje nje wasenzela phansi. Ngiyakutshela ntwana yami, sokuxoba strong. Manini bafethu. Vele ngifuna ngihethe kanjani lengane. Hayi. Sifuna umphethe mpela. hey hlekele uRambo Umzisibuhlungu. But still, ngifuna ngimhethe kanjani. Menza kuthanda intwana yami. Yabo mase kuthanda kakhulu, mshiye kanjalo. Uyaplaza umuhle kanjani. Uyichama. wow oh my god umchita lona lokho drop ama hint nje uthi staba lokho drop ama hint maningi ama episode esengabo lokho drop ama hint chita oh my god bro like mina mengeke for mengeke nanokuthi dog come on Uthi muhle? Muhle bafethu lomchito. Nani ngiyambona. umchita omuhle dog Ngifakeki lapha. like ngeke mfethu admit ukuthi umuntu umjida muhle is not make sure dog like when mungavuma nje mungasho nje ukuthi hayi lo mjida muhle I mina ayikwazi mina mfethu wonke mina wonke ulova mumbi wonke ulova ngaphandle phela kwami yabo ishisa kanjalo Manje nikhuluma ngami. Cha ukuthi banomona lapha. Umuhle na Brian ushaya screen service eyiboost. Okay. Cha, angikho okay. Imali. Akekho muhle Brian. Angeke ngithi muhle. Ngingasho ukuthi uyabukeka. So ngiyafana dog wonke ulova mumbi ngaphandle Vele sithi umjito uyabukeka. Kodwa deep down suke sazi ukuthi muhle. Majida, asifocusane ngento ningibizele yona la. Asahambe selingane sajaha ukwenza njalo. wena stick sama sithi uyihlaziya lento yakho. Boost it. Hayi bafethu akudlule lapha samso sinazo. Hayi bafethu abelomfluent disaster nje bafethu. Athi kusho wena sticks ukuthi sorry sibuyele emuva kancane asifocusane ngento ningibizele yona la. Asahambe selingane sajaha ukwenza njalo. Wena stick sama sithi uyihlaziya lento yakho. Boost it. Hayi bafethu akudlule lapha samso sinazo. Hayi bafethu abelomfluent disaster nje bafethu. Athi kusho wena sticks ukuthi muhle lo fana lo. Usinazo uzovela mthanda. Ibona plan ke loyo.
yena uBrian angamthandi. Wathi uBrian somthanda ngempela uSnazi. Bro, Hayi phela uyalazi udaba. Sesixoxile lokho. Khulekani ma-auntie. Vele ngingane enqamola la kumina. Showcase Zumbaba. Mase kudlala ngayo. Uyakhohlwa. Angithi vele ngizilanga ngane iyaqomela. Showcase. Uzothi 1 2 1 2 1 2. Iqobo. Hayi okay. Ashone khona. ba serious olunga, ba serious. Zakha. Isandala igcwala bondela dog. Serious. Ngadala I'm judge. I'm not judging. Isibindi it. Sawubona Snazi. Yebo, sawubona. Uyaphila kodwa? Hlala otabeni. Ngibhizi ngiyadlala. Bo. Ebusuqedile ukudlala, ngingakwazi ukubona lethu. No. Okay, sicela ulungisa lapha. Ebusuqedile ukudlala, can I take you out to the komba yakho? Yes. Hayi okay, sokulinda lana. Yazini, uthi ngihambe ngiyogeza manje. Ngilindelana ngiyabuya. Hayi uba, ngifica. Easy. Better kanjena amathini dog alula dog. Like you awusoze wazi ukuthi shuthi wena makwazi lokumthola lo shuthi nomunye ulova angafika adwande amthole kalula. Yabo sure. Dala amathini lawa futhi anzima ukuthi siwathole. Yabo leyo. Manje futhi ngakuthola kalula. Manje sendodatazela uthi nomunye ulova nazo ukuthola kalula. Is not to make sure. Oh my god. Abayithanda lokho amayele. Usiyaqina. Masismela nje. Inhliziyo yami ngishaye ngamandla. Hawu, musudlala ngami. Simaye sangasikho sihle. Mana, Lazo qinisile ngadala first. Yeah, sikhona. cela singafika kini esibukweni. Base smile. Mhlawumbe nawe uzochazela. Cela ujike la Brian. Angifuni ikhaba ngibona. Uma uzongishaya. Hayi ngawazi. You understand? Anani haki nyana dog. Come on, haki nyana. Haki nyana dog. And futhi ngathemba uthana nkinga yakho. Yebo, nginankinga. Bye serious. Papa ahambe kahle. Ungakhohle ngiphupha namhlanje ebusuku. Okay, nzinza. Kodwa ngithembise. Awuzami. Uzobona kuzokwenzeka. Okay, bye. Haki nyana dog. Come on. Bro. Usova lesinange hake. Nah, bro. Wait. Sengaze ngibe. Ngathi ngikhulume sengayikhohlwa le episode. How? Usova lesinange hake. Tashi. Hayi razi le. Kholiwe mshana. Okay, tata nginteka manje. Like dog, okay. Let me do the maths over here. Like umzali wakho uthini dog mama sebona uact kanje.
like ave hlezi ngwandarisha dog wa for sure phela abazali balezi ngane babusa Sanathi Studio. I mean like Sanathi Studio is one of the most like popular channels in like South Africa. Like come on dog, like uthini umzali wakhe sebona nje lento. Kodwa hayi phela bethu imali ithi uyamvala umuntu umlomo dog. Semfuna ngempela. Sure bafethu kalo. Yonke into ihamba kahle. Sekuqinile ngini. Bafethu, cela ninginike isikhathi. Phela kumele ngijampise ukuthi ngize ngolayini. Mana. Relaxing. Sibonile endlini ndawonye. Ade ngixoxa ngani? Hayi namhlanje ngithe ngiqale ngibone wena before ngikhaya. Hayi bo Brian. Ngeke ushaye yini kimi ubuyele esikoleni? Hayi noma ngikashawa ekhaya. As long as mengibone wena. Wow. So manje ushaya for mina. Impela. Mina ngenza noma yini for wena. Hayi shit. Nako ke lawo manga same lies dog. Same lies ngenza noma yini for wena. What if it's in Masanet angithengele ibhanoyi dog. Samsebish like hayi mele uzogoqa amapha esitshele bethi iqinise ingane mfethu abo ube nje bethi wena relax tshela iqinise ingane lalela la akala nothi ngizothini wena kodwa abo masuthe kodwa soya lapho uyakhuphuka awufethu ngenza noma yini for wena like they are go to sleep. Hayi ngijahile vele. Thatha isikhathi sakho. Ufuna ukuthi masingithanda, ngithande ngokuphelele. Ufuna ube neshow ngabo. Foyibo, nakho ngizokhohlwa. Angidlali imali yami esikoleni. Ufuna ukunika wena yonke. Understand dog, tell about you. Hey. Yeah, I'm saying. Like dog, like I don't then about understand all over like why you pretending mad dog? Why you pretending mad? It's imali yam, it's yam. Akuyona yethu like what the F? Hayi bo Brian. Thatha wonke umkhero wami. Uthathe. Please ungasabi. Hayi bo Brian. Serious? Yeah, I'm serious. Anything for wena. Ithathe. No Brian. Ngeke ngikwazi ukuyithatha imali. Ngiyaxolisa. I think kumele ungaphindi uyenze lento eyenzile. Abazali bakho bakunele imali ngenxa yokuthi bafuna udla. And futhi angifuni 100 rand pro dog, come on. Hayi khulile. Mina ngihambe esikoleni. Mina ngiqondile lokho. Ngiqonda ukuthi wena isebenzise wena le mali. Nami ekhaya banginikeza imali yokudla esikoleni. Hayi bo, unqabe imali. Yazi bengingacabangile ukuthi uzonqaba. Nami ngiyathuka yazi. Mina wonke ngiqaba imali. But ke futhi nginendaba nawe. Ngizokuthiwa uhlala phela esikoleni. Aqinisile? Angazi yazi. Bathi angazi ngifile. Ngakwazi ungisiza ngama-homework yami? Kakhulukazi maths. Hayi uba nomnini. Mate telela nje dog. Like serious like. Okay. Hayi mhlawumbe noma nathi mhlawumbe enzenza ngcono but imethi lula dog. Uma ungayazi imethi, oh my god bro. Yeah, grade 1. That's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead and smack the like button, make the subscribe button, click on this video right there or click on this video right here. Me out. Peace.